Ngiyawuba soni phambi kwebuso bakho noma ngingakakoni. Uyawubona emaphutha ami phambilini lobo ongawaboni. Ngiyawuba moni kuwe ngobe njengemuntu uyawube ungasangiboni. Liphutha lami lelincane kuwe liyawuba indzaba mlonyeni. Kuyawuphela konke namuhla lokufunana imihla nemalanga. Lapho mina nawe siyawube sesigijimisana njalo sihlale sixabana. Sewukhohliwe ngale akuthembisa lona lizulu nemhlaba. Kulo mhlaba uyawube uhlamahlama wena sewugijimisa kwemhlaba. Ligama lami liyawukhohlwakala kalula emqondweni wakho. Ngiyawube lihlazo emehlweni akho. Uma umhlaba ake akhuluma ngathi namuhla lesingamajuba langafunani kwehlukana ngiyafunga wena uyawuthuthumela ufise nekuhlanda ngobe sewungiqathanisa nemanyala. Mhla loluthambo liphela munye wethu uyohlupheka. Phela inhlitiyo lapho ngekhathi yawube ishineka, ingqombo iyawugaya ikhathale igcina yehluleka. Mhla loluthambo lolu liphela tindzaba tiyawusakateka, uyawuva bemanga batiteka. Vele korobela uma liphela kuba ngasi bekungumlilo wemaphepha. Phela ngiyati lokunyenti kubangani bakho wena uyakuhanikela, ungakuhluphekela futhi kuze ukuzuze. Kepha ngicela ufundze kumukela luthamba lihlale enhlitiyweni yakho, hhayi ekhukhwini lami, ngobe sengingaba njalo ungakhanza ngikuhlukubeda noma lokunqane lengikhonayo kukwenta ngetama ngawo onke amandla ami kukwentela. Songatikhetsela-ke ukuthi kulo budlelwane uyaqhubeka yini noma uyayekela. Bengingafuni ukukufihlela ukuthi ngisikhuni lesingasinetiko, kepha inhlitiyo yami ngawe ivutha umlilo, ngiyafunga buka. Ngokugcina lo sonkondlo.